Bhudwa kanjani yabo? Ngizongena-ke manje, kufanele ngimtshele kubhudwa kanjani. Eh, incenge kancane sosha lami. Kabiza. Kuyabanda. Eh? Abanda. Aze kubanda kuqala phela kodwa azojwayele. Eh, incenge kancane sosha lami. Sanibonani. Right. Sanibonani. Akwazi. Abathi qoqoqo ngena, qoqoqo ngena, sanibona. Yebo, sanibonani yebo. Njani la? Ah. Incenge kancane sosha Uyenzani? lami. Ngiyaphukuda wena uyenzani lapho? Oh, ngicela ukujoyina. Ngilapha engihlala khona, ngisendlini yami. What a request. Ngisendlini yami. I'm so sad. Unjani onzamagena? Hello Esihle. Yey, incenge kancane. Requesta phela ukuthi. Sosha lami. Sosha lami. Ngifuna ukuyibanje. Ya. Buka abantu bami sebeyancipha, sebeyakulife wabo. Yes lapho la. Ade nginishayele data ya. Ah, ngiyinkomo ngizophendula-ke. Eh, sosha lami. Incenge kancane sosha lami. Lapho ade uyakwazi ukubhuda mina ngikwazi. Aba. Wo, wo. Ade usiqhudelana ngokubhuda. Yes, mzali. Nangu umuntu ongibhedisayo. Yazi mina bengize la, nangu umuntu ongibhekise eceleni. Ha, yazi mina bengiqondene nani la. Ya. Awugeja. Ngize ngakwikhamera kanti kuyakanda. Umuntu ongigejisa ikhamera yami. Yazi ngize mina ngize kubantu bami la wena ungibhekise eceleni. Uyamina yini? Maningi. Uyageja ikhamera. Ah! Nini? Khona into abayishayo andile abathanje. Angazi Oh, le. Eh. Lethi. Lethi. Lapho ngihamba ngey'nyawo-ke mina. Ncinge kancane, soshalane. Akwazi ukubhukuda. Elingifundisa. Hayi, phela bayithaya bazi. Ma. Usufuni yakhe. Ngiyithelanga. Ngiyithelanga. Ngise blue. Ngise Ah, wasondeza manje. Oh. ngise Palman ngise Palman store. Sosha lami. Ngicela ungifundise. Soshalami. Woza ngizokufundisa. Ah. Ah. Woza ngizokufundisa. Hayi mayimuntuza. Hayi mayimuntuza. Imali mafundisi. Bayathini? Yeah. Oh. Sure says Hey. Bhuti. Siyakhomenda house. Ha kuyaphukuda nje. Kuyaswim. Ngikuniphendula. Andi kanti Alright. andi ngiyaniphendula uma ngithola ithuba. Hey. Ukhona. Hey. Ngiyaniphendula nje uma ngithola ithuba. Ngikhuluma isiNgisi kakhulu. Singiyabhuda la neke. Ah! I gift. Ha. Ngavele ngabiza kuthola igift. Ngavele ngabiza. Ebenziswe gift. Ncike kancane, ushalane. Hey. Hey, ngushaka la. Ngushayeka la. Ngushaka la. Ngushayeka la. Ngushaka kwindawo kona. Sawubona kuphi? Ngifika ngala la, ngaphuma ngala. Ngela ngala, ngaphuma ngala. Sangena la. Eh, same. Saphuma la. Amaketanga. Siyabhuda la. Angena la. La. Ngangilala amaketa. Yinsimbi belungu. Abantu abangaka andile. Ha. Hey, abantu bamanje basuke ngala beza ngala. Athi ngibuyele ngakumina. Hey, hlalani la. Andile nabantu lapha ba. Hello Masompisi. Hello Masompi. Hello Masompi Sompi. Ngithe sibese inbox ukhuluma nje ku inbox. Bafethu, aningifundisa ukubhukuda. Ngikwazi. Ukubhukuda ngikwazi. Ngise KZN. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sokushaya back phone. Sengozana. Bethani. Hey. Lethi ngokubhukuda la. Eve ngingakwazi. Hey, ibuko zakho. Hey, ibuko zakho. Ngihlulekile. Ngihlulekile. Awusejula ibuko. Ngiveza. Zafa. La omunye uphisa yabona. Bo. Awubo. Awu, yabona ileyo. Akazi amuntu. Sebulala ibuko. KuDecember. Cabanga Ubulala sekuba ibuko kuDecember. engizophothula nga. Cabanga. Sengibulalile ibuko zami. Ayikho nisibhuku my friend. Khona. Cishe ngagwelile. Sengivele ngabulala izibuko zami bafethu. Ah, ngivele ngayigcoca mfethu. Ah, Yi-crush yakho. Yes. Ah, indoda yakhazi ucishe nje. Ah, mfethu izibuko zami. Ngigqoka nje mina. Ngeke phela ngiphazanyiswa into eyodwa. Ibuko. Ngeke ngiphazanyiswa into eyodwa. Ibuko ibuko. Ngiyigqoka. Igqoka ngisho noma yifini. Ngiyigqoka. Hello. Kunjani? Siko. Mina ngizoyigqoka ngisho ifile lezi zibuko. Yo G. Ilele. Andile ibirthday yami today, cela ukuthi ngiculele. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hayi bo, zami ziyenza ini manje? Ziyenza ini manje izibuko zami ndoda? Hey big fan. Hello. It's me. Hello. Hello. It's me. I was wondering if You're right, wena. Ufuna ukuphendula ama-comments? Ufuna ukuphendula ama-comments? Thank you. Thank you for joining, my friend. Hayi bo, zami ziyangiphoxa man. Why kanje man? Niyafuna ngingene nani emanzini? Bese ifoni yami iyafa. Leli zaza liyafa caka ndoda leli zaza buka. Hey mzala, cishe ngawa. Cishe ngawa ndoda. Eh, ifoni yami sami idula kanje le foni. Idula kanje le foni. Sengicishe ngayibulala. Sisehotela. Ngeke noze niboze ngidala. Nansi i-South Beach sitshengisa yini manje lokhu ngithinta inyawo la. Sangiboni kahle la. Nansi i-South Beach. Nansi South Beach. South Beach. South Beach. I see you. I see you, South Beach. South Beach, I see you. South Beach, I see you. I see you, South Beach. Beach. Beach, I see you. I see you. Hayi leli zazo liyabheda manje. Selokhu liwayo manje sefuna ukuyinceka. Hayi. Sese South Beach. This is South Beach. South Beach, I see you. Ah, South Beach nangiya. Ubhuda ukuthi awuthuki swimming pool engaka. Ha, kunendawo engena amanzi lana. Ah. Iyakudusha yini? Sengizwa manje. Ima kwasukuma umntwana ugodole mfana. Usuke lapho wenza la kumina. Ula yona. Uthi Uzosala lapho kulive wakho. hello, hello, where's your? Ukize South PT? Yeah. Yeah. Eh. Hawu bafesani bakubanga mina bo 100. Ngahlala kanjani ngabi namoto? Kufuneka ngitshengisa ama parking imoto yami. Mina nginekhaya. Uyabona? Kahle kahle anginayo imali vele. Ish bafowethu. Ukhona umuntu owahlala December 100 nje, ngane ngizama ngo-2 rand hawu. Ithini imibuzo yabantu? 2 rand. Ubani kumele record ku live wami? Ukhondo. Sekathi ngalala ngesisu futhi kulento eshisayo mfethu asikabe kwaphuma emanzini kuyagodola. Inakho zona. Yebo. Network. Injani network lapho mfowethu? Ngifaya phela kanam. Siye. Ngifaya phela kanam. Malenda. Ngifaya phela akanam. Msilenda, Malenda. So 2 rand ngiyacela guys. Ah 50 rand ukugula bafethu. Ithini imibuzo? Okay, manini. Ngabe ngifunda ngereza manje ngayekho. Ngicathulise. I don't even understand my feelings for you, but kuyashisa lesa kuyabila. Kuyabila. It's super hot. Ngijabulise. Ayithini ngoma ethi ngicathulise. And ngicela ungiphe ama tips of how of becoming a young upcoming content creator. Ama tips. Tipsy. Azoke boy qong qong qong. Distraction boys boys qong qong. Ama tips. Ama tips. Eshangazi nawe mfethu ama tips. Manje vele ukula ngokuthanda. Ama tips of how to become an upcoming. Kuyashisa la. A post mfethu. Yenza content upost. There's no other way. Ayikho itip egula leyo ngaphandle uma ufuna itip yemali. Wenza ziphi izifundo? Wenza ziphi izifundo? Nobona uma sengiqedile. Uthi what I'm doing. Liphi vele? Liphi? Oh, man. Ujayi ngiyaphela abagirl. Awazi amanzi. Le le le. Hawu. Ngiyaphila amagame. Ngiyalisusa liphi? Hello VW. Ulisusile ayikho. Thank you siba likhulu. Eh ngiphethe umkhuhlane ngiyayifela. Lutho. Nalokuthi umkhuhlane. Qhamukaphi kodwa Nkosi yami? Ah na guys angifiki hawu yini manje hawu. Hawu lento basebevale ngayo lana. Angitshoni noThayla mama mina ibo ngitshoni bani. Bani lo bro. Bese ngixola amaduku sengiqala kuda lapha. Hi Thando. Hi Thando. Sengigudile. Inkinga yami angikwazi ukuthi siphi isitufuzi sisekhaya kubo namanga but serious angitshoni noThayla. Ukukhona ngiseThekwini Why nimbiza ngoThayla vele manje? Angimazi bembiza uThayla. Eh. Ah Sebizana ngoThayla. Guys uThayla futhi akuyena uThayla uThayla. Please answer. Where is your birthday? Ngakubona ebeach ngeyi-19. Ngeyi-19. Oh. Angikwazi. Wawugcina. Usekhaya kubo manje usesimamgcina. Ngiyaphila Teddy Bear njani? Wawu. eThekwini mhla 17 ebusuku. Wawulwa nododaya. Yebo, eshilo. Uthi wawulwa nendodana uyasho uyangitshela. Athi bafethu ngike ngiyabhudi la. Ena sithi angikhulumisi. Lapha andi. Kodwa eh? Ngizohamba ngifike. Hayi awuhambe ufike. Ngiyatya mina hayi nina mfowethu. Awuhambe ufike why use ufuna ungijona ukude kangaka phela ngapha. Hawu ngifuna ukuza nje nami ngizobhukuda nawe. Awufuna ukubhuda nje just kuphela nje. Nawe. Oh, ufuna ukubhuda nami. Eh. Kukhona okufunayo. Cha. Sikhona okusabawelayo. Angiphaphele. Kanti lutho nje ngifuna ukuza kuphela. Wenzani manje? Ah, ngiyabona, I see. Kuthi khona something eshaya amanzi la. Ah, lezi buko ziyangiphoxa. Ziyeke iy'buko, ziyeke. Hayi, sendifuna ungibuka emehlweni. Khona akufuna halana obani uncumisa. Uyancuma lapha kakhona. Ave ncuma. Ave ncuma mase ethola into ayifunayo. Hhayi, ngiyeza-ke ngizayithola kodwa uma kuwukuthi kumele ngiyithole ngizayithola lento engiyifunayo. Uma ukuthi kumele uyithole uzoyithola, uzoyithola vele. Comment kanjani la? Athi ngithole. Hayi, ngoba useGoli-ke isho ukuthi ufika-ke uzobhukuda bese uthola into oyifunayo. Hhayi, alright, akunankinga, ngiyabonga ke ube nosuku oluhle. Alright, ngiyabonga nami. UTikTok siya-upgrade manje angisayiboni into esiyenziwa manje. 6 4 5 8 5 3 5. Yeah. Lezi ibuko zibuyile eceleni manje zilokhu zishibilika la. Ngavuma ngami nginje ngimumbi kanje. Ningavumi ngisuke kuni. Okay, ngiyayibhabhadisa. Teach me how to swim. Hayibo. Babhabhadisiwe. Asebandla kangaka la bantu. Babhabhadisiwe abangcwele ngegama lakho. Bazokhishwa uradio. Kuba nangu andimkhona. Bangibuza ngiyabuya lapha. Ngikhona. Angeke WhatsApp number ngeke ukwazi. Ufuna ukufunda ama comments. Bathi unesibindi ugirl. Show andenile la. Bathi unesibindi ugirl. Wathi ngicela ufike ebeach nge-27. Ngelo kuyadlalwa kwa-TikTok dala. Kuyadlalwa kwa-TikTok ngempela bafowethu. Siyayidlala la. Abantu bacabanga kanje, ha bafowethu. Siyayikalela mfethu. Manje uzolokhu usaba ini ngoba phela singabantu la siyikhulumela sonke. Akekho umuntu ongaboni singabantu la siyayixoxela nje. Siyaxoxa nje. Ithini account yalomunye mfowethu? Baba ukuphi? Kuyadlalwa abatshela ncusi kuyadlalwa la bakithi hawu bakithi hawu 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 siyadlala nkosi yami useGoli lo muntu hawu akusamele nkosi yami sikalakaleke nabantu-ke ngoba nina niyithatha izinto personally why nithatha izinto personal thina thina siyayikalela thina ningakho nosala ey'ntweni bafo ngikhona ngicela ufike umgababa bridge bafo ngikhonzile cela ufike umgababa bridge ngeyi-1 enyangeni esi-1 2025 seyikulile uJanuwari noma u-2026 mhlawumbe ngiseswimming pool ngiswimming pool nje manje kanti andile mfowethu how old are you mina I'm very very young I'm very young Hayi angisho kunina singcwele, ngisho kulapha. Mina ngithi salute emapanteni. Kuyinqole ngithi salute. Yeah. Mina ngimncane more love from Mpumalanga ah bakithi Sanele I love you too Mwah, mama I love you too ngiyeza lapho andile kade ngathi shaya indodana wangayenza leyo nto Ushawe mina manje ya sushilo nje sushilo nje ubeka lapho khaquphe sikubona khaquphe bafowethu manini mina ngi-understand isiZulu kuphela ngicela ningichazele uma ithi umuntu khaquphe khaquphe sikubophe ngicela ningichazele ningitranslate mina isiZulu kuphela ngisaziyo nesiNgisi uba u-Ayanda no-Ayanda mama Uright bana manje. U-Ayanda ubani u-Ayanda manje location sila sila bhukuda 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 oh uthi bhukuda oh siwabuka mana ngoba awuspend okay uthi I'm very young uthi kade explain andim khona uthi ngeze wabuka ama live ami khoza nginiphendule manje ngiyaniphendula ngiyazama ukuniphendula bafowethu kanti mina ngiyinkulunkulu noNkulunkulu ayiphendule imithandazo yenu mina sengingaziwa yini ngiphendula nginiphendule nonke Nkosi yami ngiyazama bafethu ukuphendula ama-comment ngiyazama athi manje alokhu enyukile la Andile khona ukugela okufunayo la ubani loyo Mina ngiyazi. Thulusi. Ngeningi lahle. Yeah, I know ngiya-understand we NQAMKY ngiya-understand ngiya-understand ngiyabona. Ya Mngomezulu. Awusamazi Ayanda boys. Oh, Ayanda boys. Uyashumayela andela. Ubani Ayanda boys? Abantu bakanje. Mina Ayanda. Shumayela manje ngalapho. Ey manje bathi angiwaphenduli ama-comment futhi. uNkulunkulu akaphenduli, akawaphenduli imithandazo yabantu. Baze iphendule imithandazo yethu. Mina bathi angiphendule wonke ama-comment ngobe njalo. Ujola nabani? Ah, mina ujola nabani? Ngijola naJesu, ngijola nento, ngijola naMaria. Mina ngathathela u-Adam no-Eva. Mina ngathathela u-Adam intombi, ngijola no-Eva. Ngijola no-Eva. Niyazi le nto esitike sithi Balance egcina kanti. Ya le Chinese le ethi abanalima niyayazi leya nto leya. Andi uyabheka lapha. Kita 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 tu hara kita ada ke jaman dah ada kita kita ada kita iya. Yathanda la. Okay. Nkulunkulu Baba Dabezulu nomhlaba. Elama mazwi amazwi sawoti. Engwazwi. Suchama. Ngabaka amazwi wacabela uyasanda sawoti. So ngwachamela kangaka la manzi yawaka. Ngichamile la wena uyesa lo sawoti labantu. Ngiyambu sezwe ukuthi amanzi anosawoti sengwachamelile. Uyesa nosawoti. Hayi bafethu. Wazwe ngani? Wena wezwe kahle nosawoti. Mina ngwezwa manje ngiyazi kade ngikulive akabe ngizwa engathi uyashumayela. Kimi ngisasanda sayo yabona. Ya, hey ngiyashumayela. Ah, kade ngibatshela ngendaba yokuthi imithandazo ayiphenduli. Mina ngase ngiphume lana ngishayiswe iloli lebhasi ngithola urafu. Ngake ngahlupheka kanje. Hey, ubaba kaVeleni uvela lifa engakhuluma ngalutho. Engakhuluma ngalutho yena uvela lifa engakhuluma. Hello Majobe. Yebo, sawubona njani? Siyaphila Majobe ezini. So chetha ngiyabuyana. Yebo, bengifuna ukucela ucela ungifolokishe. Kaluvele la sikubona. Ish, inkinga ngimumbi yazi. Hayi mina ngimubi ukudlula wonke umuntu ola ku live wami so nje ke understand. Namba nabo nami sebanga understand ukuthi ngimubi abasamind kungibona ngimubi kanje. Masaladi hamba kahle lapho. Hey, ntani lapho kabi yami. Hawu Majobe mfethu hawu ungasiphoxi ngosiyami ungasiphoxi. Mina nje ngumuntu omubi ukugcina la ku live ngosiyami bayanga sebeze ba understand ukuthi ngimubi labantu laba yabo abasanankinga nobubi bami yabo akho ngisho umuntu osho nje ukuthi ngimubi. Kho sebejwayele ukuthi ngimubi vele yabo. So nje nawe sokujwayela khululeka. Yami iyabheda. Ah, Majobe. Majobe. Ngiqinisile. Udlala ngathi but ngathi une voice ekanje ndoda. Hawu. Hawu vele amajobe nkosi yami hawu majobe futhi siyakucela majobe hawu kodwa majobe. Zithini inchazo zakaJobe? OJobe, oJobe udlala kamnandi hawu Jobe udlala kamnandi. Jobe iy'chazelo zakho lezi angithi. Hawu majobe uzithini inchazo zakaJobe ngempela ngempela oh Jobe. Oh sithola angithi. Yebo. Hawu kodwa masithole bakithi majobe vele majobe nkosi yami ah majobe majobe ezitha hawu majobe majobe sesijobe okay ngeke uzuvele majobe noma ufuna ukuvelela mina ufuna ukubavelela labanye Hawu, ngimumbi kakhulu. Noma usazovela nje mase awusazovela ngesinye isikhathi. Ngesinye isikhathi. Ah, kodwa amajobe nkosi yami amajobe hawu khona simajwabu hayi bo wena lokhuzane hawu. Ifoni yami iyacisha futhi no-4%. Why kodwa kwenzani? Hayi kodwa Majobe. Majobe yazi sikuthanda kanjani Majobe la live. Yazi sesikhonze wena Majobe njengoba manje uyasiphoxa manje Majobe. Akodwa Mondise, akodwa Sithole, akodwa Mnisi wemvula. Mnisi wemvula. Hawu Majobe. Majobe wena. Hawu Majobe. Hawu Mnisi wemvula. Wasiyibiza zonke iy'thaza zakho. Majobe mama. Akodwa Majobe o. Akodwa Majobe mama. Wasiphoxa manje mama. Yami iyabheda. Majobe siyakufollowa wavela la wavela nje siyakufollowa ngeke sikulahle Majobe. Sokufollowa nje sonke nga one by one Majobe. Sesikucele kangaka kodwa Majobe. Nkosi yami vela. Mhlawumbe nje ufitha kwasomeone la Nkosi yami. Eyibonela imama lakhe kuthathe Nkosi yami ekushade nje. Yazi mhlawumbe uyisoulmate yomuntu la. Hawu. Amajobe siyakuncenga. Bathi sekusibeka andini. Hayi. Ngaze nibone intambo. Uyayibona siyibona six pack yami. Amajobe mfethu. Ngelami Iyabheda. Hayi. Alright, eh. It's fine. It's fine. Uyayibona six pack yami. Kodwa ukakangifulokishi. Bathi isiqubu lesi bafu. Isho ukuthi muhle uMajobe kodwa akafuni ukuvela akafuni. Hayi Majobe is fine. Andile cela ungifolokisha. Uzomfollowa nawe, awungifollow wena. Oh, uyangifollowa. Alright, sesiyafollowana ke Majobe is fine. Ngiyabonga. Cofa lapho, cofa, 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 cofa. Cofa ikhamera lapho uvule la. Ngimombe serious angiqede nokuluka. Uhlala ayi ayi futhi hey, okay, bye bye Majobe ngeke. Bye bye. Asemkhipheni uMajobe. UMajobe akaphumi. UMajobe akahambi uMajobe la ku live. Anti sesikhulumile noMajobe. Awungeke bafaka u-2 rand ngempela guys, kusawu-4 rand. Ya andile Ngcobo. Untando seshone manje uNtando. Untando angisamboni ke manje la uNtando ke. Uboy boy angisamboni uboy boy. Sengikhohle isikwenda kukhona into ekuthiwa umolweni ngiyakubingelela. Yini? Ngenze Hey, hamba kanjani Andile? Hamba kanjani lapho ndoda? Moja bathini bhuti wami? Eh kuhamba kahle lana nkabi yami. Hayi, kuyaphusheka nkabi yami. Ah, umuntu wethu kuhamba kahle. Ukuphi bafu usemhlaba yena? Hey, ngimncane nami ngale sibele kanjena madoda. Eh ngiyakubona wena umuntu upholile. Eh? Abhuti wami buka. Andile. Yebo bafo ngicela ukuya endaweni ethule nkabi yami. Eh? Ah, uyezwakala kupheka ngiyakuzwa lapho. Ah ngicela ukuya endaweni ethule bafo. Inkinga mina ngikuzwa bhuti wami yabo. Yeah, wena mamnyana. Yeah, wena mamnyana. Hey wena mamnyanda. I see you lapho. Thini ukuphi? Sendlini yami ngifike. Eh? Sendlini. Hayi alright bhuti wami. No, phela indlu yami Awukuphi? Into engiyidingayo lapha ngihlala khona. Eh? Eh? Eh phela ngezwa ngama-hemhem so wawukhona nge-16 eThekwini bhuti wami. Eh ngabe ngisabathe eh angiyiboni inkabi yami. Ngagcina ngibona indodana kaNoba bhuti wami. Ah, mina ngiyami ngihlala khona ethi mana sikutshengisa. Ah! Mina ngihlala khona. Eh? Eh. Sure. Lapha. Hayi ngcono bhuti wami uma uyipholele nje uphusha grand mfowethu. Hey ngiyabamba nama-fans lapho uthi. Eh? Ngithi ngiyabamba namavidiyo lapho uthi ama-fans ahlanyani bhuti wami. Hayi laba abantu manje abantu bami laba mfowethu. These are my people. Hey, Correct. Angikhuluphali. Ngiyaka. Ngiyayibona leya video lena eshaya lapha madoda. Ayi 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 niyasebenza madoda. Hayi niyasebenza. Bhuti wami. Hey, ngayibona nakhona ngangayibona ngayitshengisa omunye nje umjitho uDeath Umaphuthi. Emase ngiyibona television ishayiwe man yazi eyifesi. Ngase ngayisesha because kimi ingaveli mfethu yabo. Sure. Hayi bhuti wami siyabonga mfowethu. Hey. Ayasibonga mfowethu, sibonga kakhulu. Hayi sazophusha mfowethu. Sazophusha. Ushilo, sengibonga nokuthi nje nasebenzisa ivoice yami nje lapha madoda. Yazi kusho lukhulu lokho kumina madoda. Hawu. Bafowethu. Mfowethu. Hayi. Wasekhaya wena. Wasekhaya ngangithi ngisabathe ngiyakubheka nge-16 esithawa mfethu. Eh ngezwa phela kuthiwa ukhona mfethu engathi ngisabathe injama ngiyibone lutho. Mfethu angihlala ngolwandle mfethu eish ngeke mfethu ngangeke ngihlale isikhathi eside. Ngangidlula kahle yayo yabo. Ngangidlula ngigcina ngangizobona labantu laba ngisheshe ngihamba. Angiyena umuntu ozohlala isikhathi eside lapha ngangihambela vele yabo. Yo. Kwasho ukuthi ayiqonda. Hayi kuzoyiqondane ngelinye ilanga bhuti wami. Isikhathi sasekhona kuthi uyakhululeka. Ya. Right-ke mfowethu. Hayi ngimoja mina bhuti wami. Sure. Hayi bafo, yazi angisenawo ngisho inamba yakho mfethu agcina ingilahlekelile inkabi yami phela yabo. Oh. Hayi khululeka. Hayi mfethu sazi ungishayisisele bhuti wami inbox eh. Lathi kahle. Cha sharp sharp bhuti wami mfethu ube grand mfethu eh. Sharp. Athi ngiyecelela ngilami igama libe khona uzungakhohlwa uthe khona ukuthi umamnyanda ungidelelile la uthe ihlanganazi uthe ngiyayikani kodwa athi ngibona andele uyayika everyday bafowethu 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 angiyithandi le ntini Niyayibona lento? Ngiyayini. Mina I eat a lot. Mina I eat. Yabo ngine six pack. Lalela lalela ngine six pack. Phezu kwalokho nginomkhaba. Nginomkhaba, ngine six pack, ngine six pack, nginomkhaba, ngine six pack, nginomkhaba, six pack, nginomkhaba, nginakho konke. Eyi senibuka iy'ntambo zami, ayi cha nini, ave nigangeni. Nginakho konke kufunakalayo. Hawu lo usengalana manje. Ngokuphuma kumina kulife usengala. Ngine six pack, nginomkhaba. Ngine six pack, nginomkhaba. Nginayo yonke into edingakalayo mina. Everything you need. Uma ufuna umuntu onomkhaba ukhona. Uma ufuna i-six pack ukhona. Hey bafowethu. Kuda ngolesithathu. uKhisimusi. Ngizogundela uKhisimusi mina. Ubani lo munye? Ngiyogundela uKhisimusi. Nogunda ngisimuka. Akuthiwa noma yakhona ongangazi mina ngibonakala. Nansi. Nansi. Mnyandu. Nansi. Ikhona ingayaphi? Ingayaphi? Yini khona? Usibusisile print. Ingahlala kuphi? Why ugunda? Yazi why ngigunda bro? Akayiboni. Sayibonakala. Mekeni. Mekeni uright engayiboni. Akumele vele umuntu echome ngayo yabo. Asathi ngihlale kanje. Akushaya isikhomonco siboya. Ahahaha nifuna nirescue mase ngifile la. Mase ngiqhelisa. Yini ngirescue nifuna ungifike. Lutho alithintwanga nje liyilona athi ngihambe ngiyobhoda. Ah, kambe amsiyazama bakithi asafana. Ukwazile ukufika le. Yami ngifuna ukubhuda. Yami ukubhuda ngikhiphe ikhanda kanti ngisawathi ukubhuda ngifake ikhanda phansi. Oh, ukubhuda nami ngikwazi ngivule ekhanda. Akwazi. Telefoni yami lapha. Akazi unyakaza. Hawu. Isala. Wena ubhuda. Mawubhuda, bhuda. Yami ngizona sengile. Hayi le boli loweza lapha. Mina I can swim. I can swim. Sengini. Sawenza ngathi idada. Andile. Yazi? Angikwazi ubhuda, ngisenza ande ngathi idada. Ushaye. Yeah. Lento bethu. Kesabile. Uzuyenzi. Isandla usesanje. Kanje. Yinto bapha nje. Ngaphakathi. Siyabhukuda. Uzokuqiliza lo. Nami ngiyambona. Uthi we untanga. Uwenza kubhuda kanje mina. Ayikho indaba yakho ntando ozohlala eThekwini. Ukubhuda kanje. Uyabhaza phela manje njalo. Ngizame. Akwenzeki. Hayi ifoni yami idula kanjena. Hayi. Ngiyahluleka. Khona isibe imbongilelo. Iliba nje. Akwazi ukubhukuda. Angizogulisa ve. Mina ngifundisa. Awucela thina lezi zinto ey'faka. Ezifaka. Bese sesha. Bese se 8. Yebo, ikephi eh. Lapha lapha. Gas, gas, si. Ukushaya back ball. Ayenzeka. I-back ball. Kanjani? Kanje. Manibuka. Ngishaya i-back ball. Cabanga. Ngishaye i-back phone. Kanje kanjani? Uzoqoma i-back phone eh. Hayi le, hayi ibhekile. Ngiqedile. Mani. Mani. Mani ngishaye i-back phone mani buka. Buka la wena lokho uzana. Ngishone kanje. Uzoqoma ndini. Uyaqoma angicabangi. Cishe kagqoba. Eh cishe kaqoma. Ha. Ngizikhanda lisondela kwi-4. Shingena amanzi emakhaleni mfethu isho. Isho ngagqoba. Isho ngabethu. Kwela ngiyakwazi shaya back at least. Mangibamba amakhala kanje. Eh? Ushaya ngoba dumdaba. Eh. Kodwa uma ngisambo ishaya kwenye indawo. Yeah, Uzale mala. Usuke la. Shene Hayi. Uzoqoma. I-back izola le. One lakh ngentando. Ikona uyakwazi ukutata. Mnandi eThekwini. Bamnandi eThekwini. Eh, bamnandi eThekwini. My people, my boy, Oh my God. idadamu baba. Siyapukuda la. Basigazi nekhanda cijile. Okay. Ngathi la kalicijanga wona la kalicijile. Awahlela malicijile kakhulu. Ayikho vele indaba yakhe lo. Hayi kuyikhona indaba yami. Mina ngiyakwazi ukubhuda. Kodwa kusala nami ngingafika lapho. Nami kusala kodwa ngingafika la khona. Kahle. Le ndawo yemjaho le sengibonile. Ngifikile la. Ngifikile. Sekila. Ngikwazile. Lo. Salayo. Njengoba ziphi nje ziphi ezokuma kuphi ngale? Mina I don't smoke. Mina angibhemi. Like, please, ithombe uba mana ithombe zakho kanjani? Mina angisaboni ke manje ubani olofuna ithombe zakho. Awusimi futhi ngikubona. Shama push up ma. One. Two. Ah, abasangiboni. Three. Awuveli. Abasangiboni nje. Awukho, awuveli. Oh, yeah, siyavela. One. Bathi angisime bengibone nje. Uyaphe. Iselapha ya anele. Iselapha. Eza. Ihla. Ihla ngo. Angijoni nesihluku mina yo. Angijoni nesihluku. Ba government wema. Angijoni nesihluku. Angijoni. Abantu ngokuphosta nje khona into yonke ama-government bathi sengithiwa nesiqubu sebeyikhulile leya nto ngiyacabanga sebeyikhulile into yesiqubu. Eh? I did swim. Didn't you see? Ngisedurban. Durban nathi Sekhaya kukhona. Ashumaye. Shumaye. Asishumaye. My boy. Uyageza la. Mathiwa nginuka amakhwapha sengigeza ngabe ngiyadaba. Cabanga. Sengigeze ngisageza namhlanje sekuphelele. Sekuphelile kosuku. Okosuku sekuphelele sengigezile namhlanje. Sengivuka nje ngageza. Sengigeze bese ngigeza usuku lonke sengigeza isikhathi eside after bese ngigeza usuku lonke Mina kahle kahle. ngisibona isidingo sokugeza. Mina sengumuntu ogezile njengamanje bafowethu. Nesidingo sokusasa ngisibona ukuthi sigeze. Hayi My boy. ibhesha ngisenalo mfana. Mina yami icishile. Athi ngithi kancane sengisengini kuza ha. Alright. Ngenzeni? Zondwa ngabantu abaningi emhlabeni. Anini ibhisha abasiyibhisha. Eh. Amagwinya emotweni somfike ngizolala ngene kude. Hawu dedela isiphole. Uyipholela. Ah, eyi yabona manje ayithatha zonke lezi ntombi zakho la. Sala. Ayithatha zonke lezi ntombi. Ngizobabona. Lesala abantu bami. Yes. Lozo senge. Letha. My people. Ilanga lingapha mfowethu. Eyi lento kumele ngiyiphendule phela mfowethu ngeke bese kunjena. Bafowethu. Sengizohlala phansi manje. Angisekho emanzini. Eyi ngeke ngeke akinakho awukuyavela. Ha ha. Sekuyisikhathi sokuhamba manje. Hayi bandile mfethu. Isiteki kusese malini? Uthe usho leya price cha uthe 1.15. Uthe 8000. Khalile nakhona. Uthi siningi kakhulu. Amateka ayadulela phela. Azingebe zami iphuma amanzi. Sekabe Adidas. Was about 700 bro. Kunemali ezosala. Ya bafowethu. Minkabi yami, izinkabi zami ba. Engabe uyayizwa le mithandazo bawo. Mdalo uyabaza bakhe. Uyababona bakhe. Uyabaza bakhe. Oh, Ngisilathi-ke manje. life lapho. Thiwani? Ngise life lapho. Thiwani? Yiphi futhi right la? Abantu laba bangene ngo-wrong la futhi bebengabi ready ukungena la. So bafaka ungazikhiphi izibuko manje. Bathe ngimokhe ngifake izibuko. Sevele zafa izibuko zami. Sengizoba mukhe kanjani-ke ma sengizoba mukhe kanjani ngoba isifile izibuko ma. Sekumele ngizame ukuthenga ezinye. Eh. How? Uthi how? Man, ubani ongabona ukuthi Anele simfakile, u-Anele wangasinaki. Ngicela ukubuza ubani ongabona ukuthi Anele simfakile, u-Anele wangasinaki. Ngicela ukubuza ubani ongabona ukuthi Sanibona. Anele simfakile, u-Anele wangasinaki. Ngikho kaningi kanjena kwenzakalani lapho? Sawubona. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyabanga. Angiveze. Andizwa. Uthi kuyabanga. Akusichaza kodwa. Hawu bakithi. Kuchaza mina, kuchaza mina phela. Hawu. Ngithe ingane ngiyayichaza. Mina sengichaza abantu. Abafethu ngathi ngajabula ukuchaza. Sengathi ngalokhu kuchazekile nje uma ungibona njani uchaze kakhulu yazi. Uchaze kuze kube over mama. Yazi yazi ngabe ukutshengisa iy'bele manje alikho lelo ibele manje. Ngabe sewukuthini? Hawu bakithi, ngaze ngajabula ukuba i-live nawe. Jabula mina mama, jabula mina. Yazi ngaleli birthday lami lokugcina nje bose sila so2. Ngiyajabula ukwazi, ngiyajabula ukuzwa ukuthi uyakuchaza. Eish bafowethu. Ubaba bathi uKing Von Van. Mfethu khulu veze. Mama, cela ukubona phela Andiswa mama, sesikuncengile ke manje. Cela uvele la sikubone. Phela phela uzochaza. Wena umuhle. Ima, beziflitha or ima beziflitha. Khumula ibhola. Ey, tipe Iyona filter right nje lena. Eh? Vela. Vela phela Andiswa. Phela Andiswa. Andiswa mfethu yazi uzogcina beziveze uza unfollowisha. Nxa unfollowisha sana hey. Kalo vele kuqala. Uthini? Umukele isikhathi Ngiyaxolisa bakithi. U-Andiswa uyasaba ukuyiveza. Usaphutha mzala. Alright mzala. Ngizaba live. Ngafo ayibo kuna ngeke asambele. Hayi okay Andiswa ke kasicinga abanye abazovela. Yeah. Ube live. All right. Bathi akaphumi. Akahambe, bathi akahambe. Hey ubani lona? Ubani lo? Bathi wola kwedini. Hey ubani ke lona? Asidlali la. Hey, wethu athi ngakhuzana. Uvelaphi ke lo? Hey seyivele zafa ibuza mfethu yazi. Ama Friday ami. Sakhona. Awu sekusela hey le ndoda wake wonke Hawu, ama Friday. nama. Ayoba. Bo bo bo. Ah, le ndoda wake wonke ama Friday ami. Nathi ndityanga ndigcinile yakhe. Hey, molo kodini. Yini namhlanje? Ubungela kanjani ngesikole? Uyi-acceptile. I need to qhaqha in 20. Molo. Lowa. Andi. Molo apho. Molo. Molo apho. Molo. Molo. Molo apho. Kanti kuthiwani? Molo. Molo. Molo apho, molo. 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 Hey Fodini. Ewe. Molo. Hello Fodini. Ewe. Oh. Ewe. Ewe. Ye wethu. Unjani mfondini? Ubulihle Zuma. Ubani lo? Ubulihle. Ubani mfondini? Usekhaya kubo. Usezilalini. Usezilalini. Emakhaya. Ewuhaqobashelo ba. Hey, phaqa bam. Angisena battery, sekuna 1 hour. Lezi buye zayo, lezi buye zithathe lezi awuthathe. Kanje asishiye la mnyazi. Ayi shiye, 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 shiye. Uwe I'm ngibuka. Usezilalini. Umnyazi wazi ukhona, ukhona nje lapho mlayo cabanga. Sesandile ngicela iy'nkukhu zami. And why ufisa ngokusasa ufake isofa kulo lapha? Eh. Lesi lo. Na unayo iPython phezulu. Oh, Ushiye phezulu. Noma. Nguthathile.